Good evening, Dumelang, Molweni, Thobela, Sanibonani. Ngiyanibingelela nina besilo, ngiyanibingelela nina bakaMdlokombane, Mdlokombane. Ngithi ninjani? Niyaphila. Ngithena angikwazi ukuthi ngidle ukhisimuzi noma ngijabule nomndeni wami without responding to Mr. Ngizwe Mchunu. I won't be able to enjoy my Christmas without responding to you, Mr. Macingwane. Phakade. Ngicabanga ukuthi, my brother, manje sekwanele. Usuthuke abaholi abahlukahlukeneyo bezepolitiki, bathula, baphinde futhi bazokubiza ukuthi gibela estadium ukhulume noma kuma platforms ebese uyakhuluma. Hayi Macingwane, sekukahle ke manje. Yabona ke phakade, awunalo ilungelo lokuthi wena uthuka abantu bezepolitiki noma abaholi bezepolitiki ebese kuthi amaZulu la, usebenzise igama lamaZulu. Thina njengamaZulu saziwa ngento eyodwa, saziwa ngobumbano, saziwa ngothando, saziwa ngenhlonipho. Le usuyenza ukuthuka inhlamba ebese ubiza umnumzane womuzi. Mr Malema is married, he's a married man, uneyingane, my brother, and he's quiet, is not responding to you. Uthule ngoba akaboni ukuthi kufanele aresponde kuwena. Mina ngiyabona kufanele ngiresponde kuwena because usuka wafaka igama lamaZulu. Free country iSouth Africa, ivulelekile, uMpedi, uMvenda, uMsuthu, uMtsonga, njalo njalo, engahamba noma ikuphi la eSouth Africa. Wena uyangena eGoli, wena ungangena kwezinye indawo, wena uvumelekile ukuthi uye noma ikuphi. Phakade Macingwane, akusizeke manje. Isikhathi sokuthi uthuka abaholi bezepolitiki ngicabanga sesikuphelele, Cingwane. Yabona ke manje mfo, ngikwazi kakhulu. I worked with you at the SABC, kuKhozi FM in particular. I know you, Macingwane, and Macingwane, I know you very well. Now it's high time, refrain ekuthukeni abaholi, ikakhulukazi CIC, the commander in chief, the president of the EFF. Akufanele Macingwane, akufanele phakade ukuthi uzehlise isithunzi. Ngihlonipha kangaka, unomndeni wakho. Angifuni ukungena kwisikhundla onaso othi usiphethe, okhuluma ngaso. Angazi kwenziwa kanjani ukuthi uze wena ube kulesi sikhundla. Ngokuhlonipha phakade ngithi, mfowethu, ngiyacela kwelikaMthaniya la kwaZulu ukuthi akekho umholi ozongena kwaZulu Natal eze kuwena ezocela wena abike kuwena. Mayibika phakade uthi uthini mayenza kuwena? Ngiyacela phakade. Let me remind you, Macingwane, on the 10th of February 2020, 2024, next year, CIC Julius Malema uzo-addressa kwi-manifesto launch ye-EFF. Kuzofika abalandeli be-EFF, simeme nencukuthwane esuka endaweni ehlukahlukeneyo. Nawe you were invited. I-EFF ineminyaka eyishumi la eThekwini, wenza into enhle, waziwanikeza uMr Malema umqhele, wamfaka ekhanda. Kuyangixaka ke manje mase usuka wena uzothuka umnumzane uMalema, umbize ngomfana. Akayena umfana, unomndeni wakhe, uney'ngane zakhe. Ngiyaresponda kuwena. Enjoy your Christmas. Kusukela manje ke phambili, please awuyeke ukuthuka abaholi bamaqembu bepolitiki noma ubani. Awubuyisa isithunzi, awuyihloniphe. Wathi wena akudlalwe ngenkotha, kudlalwe ngolimi. Abantu abakwazi ngalonto, mfethu. Yiphi legacy oyishiyayo ngemuva? Kuzoba khona amabutho lapha eMoses Mabhida Stadium, kuzoba khona abantu bengoma lapha estadium, kuzoba khona lapha amagosa, kuzoba khona abantu abaziyo into yesintu, noma kuthiwa amabhinca azobe khona, ayayihlonipha, azobe zoloza ekhona. Do me a favor, now it's high time sikwazi ukuthi Macingwane wena umeleni. Please, uyazi ukuthi uJulius Malema, the CIC, the president ye-EFF, izobe khona eMoses Mabhida Stadium. Ngithena ngeke ngikwazi ukwenza uChristmas wami ngakakhulumanga nawe Macingwane. Viva EFF, viva nina besilo, nina bakaMdlokombane. Enjoy Christmas. Enhle kakhulu futhi, kancane, enhle nje kakhulu. Ngiyathobeka ngayo yonke indlela into eyenziwa amabhokobhoko. Wena Malema, ngokusidake wena lo mbombo kanyoko, uzokhuluma wena, ufike ulwe ngolimi lwazi izitha, ukhuluma isiNgisi, bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ayi-symbol of apartheid. Why we are speaking English, which is a language of apartheid? Uyisilima nje, uyisilima nje, uyisilima esihlambile. Yabona, kuningi okuhle engikuncoma kuwe, kodwa mase usiphaphela when you are seeking relevance ngamabhokobhoko, political score ngamabhokobhoko. Abantu mabenze kahle ingane leziyana, mazenze kahle ingane, azenze kahle ingconywe, yabo. Nimtolekele newesiphuphule ezasisazi lesiZulu, yabona, ukwazi isiNgisi kuphela, ulimi lwakubo kwalwazi azi lutho nje. Futhi ngiyakuzwa ukuthi uyopaqa nje uthi uzala kwaZulu, phethe mina la kwaZulu. I am the border gate. Uyolayisha wona amashangana angakini uwafake laphana emabhida, anginankinga ke nalokho, kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi, uyobacela kimi, uyangizwa? Awukuzochachaza lapha uba kasungibone mina ngakini Limpopo. Uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho? Hambe koseshakho wena, hayi la uzosiphaphela la kwaZulu. La bantu bakwaZulu laba bezwa ngathi futhi uzobathola kithi uma ubafuna. Ufuna uchaza ukuthi ufuna ukuthini, ufuna ukuthini? Khuluma isiZulu, angikuzwa mani. Hawu, sidakelo kuwe thina. Amabhokobhoko a-right nje, enza kahle 100%, akekunconywe nje. Uma uba ufuna ukugxeka amabhokobhoko, kwakufanele ukusukele lokho engawineki World Cup, engenze lutho, sikuboneke ukuthi cha, hayi, shuthi kunento ofuna ukuyisho. Hayi, uzoqina, uyaqina fusak fusak lento ephantshile le. Wena Malema, wena ucabanga ukuthi usile wena. La kwaZulu kayikho insizwa yeshangane, khohlwa, ayikho insizwa yeshangane, yithi insizwa la kwaZulu. Akudlalwa la, njengoba wawusho ukuthi these people are not dangerous. Futhi ungaphawuli ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu, ngoba siyazi ngisho, asazi ngisho isilo sangakithi, akaze sibone lutho nje, asibone lutho nje. Ucabanga ukuthi abantu bakuzoziphukuphuku, uzohamba usineka, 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 xa uzothola ivoti labo, ngeke uzobathola la kithi, la kithi uyozwa ngathi, bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu. Yebo, ziyamazi umelusi. Bese ngithi-ke ngane zakwethu-ke, namhlanje ngihambele indawo ey'hlukahlukene. Ngizobe ngilapha kuSomnandi Festival Olundi, ngilapha e-0 DB laphana kumfo kaMakhoba eNquthu, sijabule khona ngane zakwethu. Bese ngiya eScott lapha kwiMbizo Festival, zobe ngikhona noma kanjani phakathi eScott. Bese futhi-ke ngakusasa ngithi cothoza mfana kwelakithi futhi ebabanango lapha kumuzi mfo kaNtombela, sibe sigiya naye. Emveni kwalokho ngiyoyivala uBig Zulu, umfowethu lapha ungimemile kwi-homecoming, sobe sindawonye naye. Bafana bakithi, ngane zakwethu, ngiyanithanda mabhinca. Bese ngisho ukuthi okubaluleke kunakho konke, wemabhinca, ngiyanithanda impela. Uyekala ukubamba inkunzi, laba babamba inkunzi, iyeke, iyeke lento yokubamba inkunzi, nifanele bancane nalento yokuxhumelana ngey'mpahla zokugqoka. Amabhinca ngazi ukuthi mina abantu abasimpule nje, abathanda into enhle, bathanda into enhle, newash.